Siyabingelela kubabukeli beSoshangane TV emakhaya. Njengoba sesimthembisile ke babukele emakhaya ukuthi siyonikhombisa ubhici lona ke ubhici lo. Nayibo imbali yalo lo amakhuvalo lo. Ubhici lusebenza kanje. Monabafazi abaningi unesithembu. Umuntu onabafazi abaningi onesithembu uya kulo masibanibani afika Mdlisi. Aye kulo afika Mdlisi nentombi menentombi eziningi aye kulo eMdlisi. Ubhici ke lisebenza kanje. Monabafazi abaningi noma umuntu okhonza intombi. Noma umuntu ohala kakhulu ojwayele ukuthi uyadla ukudla kwabantu angabathembi ukuthi bangamfakela izinto ezingalungile. Kumele uzwane nalomuthi lo ubhici. Ngiyalizwa igama lalo babukele kuthiwa ubhici. Lento ukhamahlavayo kanje. Ukunquntule kanje njengemfini. Phela amaqaba ungahlamba u10 usuyagcoba ukufaka emanzini afudumele. Noma amanzini abilile ukusokhe sewuyaqunga kahle kuphola ukuphuza ushisa. Njoba nizwa kuthiwa ubhici kuyakobhicila yonke lento ngaphakathi lamadliso lawo. Usuyaphalaza ngakufaka isandla mongakwazi ukuphalaza ungakuphuza nje kuba isiphungo sakho ukuyeka upholise so kubeka le motweni yakho so ukushaya kubulala yonke inhlobo edliso ngaphakathi. Abanye bayibiza ngobukhwebezane lento le. Kuya ngawo ukuthi ukhulele kuphi, ukhulele ngapha phesheya kothukela noma ukhulele ngapha emampondweni. Thina ke sikhulele ngapha emampondweni sakhulela laphesheya kothukela. Indawo zombili sisazi ukuthi ubhici abanye bathi ubukhwebezane. Kuyenzeka lokhu kukhule sekukhulile kube emnyama. Uyadliwa lokhu. Abantu abake balusa abahlala emakhaya uyavuthwa lokhu ukudla manje abafana abanilusile ukufaka emlomeni umungunye usale inhlavu kulahle. Kuyakungena futhi esigwambeni izalukwazi ezipheka isigwamba. Kuyangena lokhu bekwe amanzi sekufakwa uyona le sithelo lesi kodwa kumnyama kokuvuthiwe. Bili isikhashana esincane sekuthelwa lempuphu kuyabona. Kufakwe nentshungu kancane sikhula nezalukwazi thina sikhuliswe izalukwazi. Bekudliwa lokhu kungena esigwambeni kodwa izwe lisaphila kusabhoka indlala kwakudliwa kakhulu manje akusadliwa. Uyakwazi futhi monentwala unekhambile intwala. Intwala zihamba ngaphakathi uyazibona ziphumela nangaphandle. Uyakwazi ukugcoba lento le. Ukwenza imbizo ukuphuze kuyaziqeda intwala. Uphuze kuqeda lokuluma komzimba nezintwala ezingaphambili eziluma ngaphakathi ohlezi uyiqhwisha njalo. Uyakwazi futhi mawuthuthu weqisa umeqe emsebenzini uhanjwa ukhuphe ebusweni. Uyagcoba lento le ufake emanzini afudumele ugeze ngayo nje ubuzwa kuthiwa ubhicila yonke into ebhedayo isemzimbeni. Lento le mothatha le qabunga la ilanga lishisa kakhulu ukubhekisela angeni kanje uyobona kunezilwane phakathi eziphithizela ezincane. Kunemfihlo ejulile lento. Kuningi kuyakwenza nasezimbizeni ungakufaka ezimbizeni zakho.